lana kube khona into eyenzekile phakathi kwami nomnyeni wakho. Kwaze kwavela umntana. Phakathi kwami nomnyeni wakho, phakathi kwakho nomnyeni wami? Yebo. Kwaze kwenzakalani? Kwaze kwavela umntwana. Hayi, uthanda uyadlala wena. Kunjalo nje sisi. Hayi, angikholwa, mhlawumbe ngisazophinde ngibuzwe kahle. Into eyenzeke nini leyo? Sekunomnyaka ewu-4 kodwa umntwana una-3. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihlelo noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu osunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyaphila, ngiyabingelela ababukeli, ngiqhamuka kwaNongoma. Uqhamuka kwaNongoma. Ngikwazi ukuyidalula igama lami. Nifike nibe nemfihlo mase futhi anisafuni namagama. Hayi ngenhlanhla sawudinga amagama. Awusho-ke ubekwa yini lesi sihlalo eThekwini? Ngafika la kaSibiya. Ngifika nomuntu wami. So wayevele ufika in what way? So ngicacile. Oh, okay, so wawushadele khona, okay. So ngivakasha emakhaya, so ubhuti omdala nje umuntu ngaqala nje nganganaka ngabona ukuthi hayi cha ubhuti ngathi ena unesandla right. Wait. Sisifika kobhuti. Awuqala uyixoxe kahle ukuthi washada isikhathi esingakanani? Ungasijahi ngiyazi ukuthi yakushisa imfihlo yakho. Washada isikhathi esingakanani? Bese sashada ngoNovember 2014. November 2014. Yes. Okay. So akhathi ushada ngoNovember 2014 nase niyahamba niyohlala emndenini. Besilokhu sihlala sivakasha emndenini because yena ubabakhe usebenza ngala eThekwini. So lo umyeni wakho umuntu onjani? Umuntu phansi nje noma buye ephuma ehambele angena umuntu okumnakayo kakhulu kodwa nje kunayo ups and downs nawe emshadweni uyawazi ukuthi uba njani. Okay. Yeah. So akhathi ususemshadweni ke yini eyenzeka yini le esizi kubeka la? Ngizothini uthando angazi engiyithuke nami sengilibona kubhuti omdala. Okay, uthando usulibona kubhuti omdala eqale kanjani le ndaba? Khona ngito enkade inganambisiseki kahle. Hayi kuzomela uyixoxe. Qale kanjani? Sasifikile emakhaya. So kunomsebenzi ofanele wenziwe usisi umnakwethu. Okay. Hayi ngimbuza ubhuti omdala ushadile? Yebo, ushadile. Ngimbuza dadewethu ngikuphathele ini? Athi hayi khululeka ungaphathi lutho. So mina ngiqhubeke nje because akukho right ukuthi mawufika ekhaya ungaphethe lutho. Kumele ube khona okuphathayo. Hayi kanti ngizothi ngifika ngehle emotweni ubhuti omdala nangu. Bese yangiphathisa athi hawo mamazi ena uphathe lezi zinto ezingaka ngithi hayi babakhe ena ngiphathe lokho ngibonile kungcono ukuthi ngiphathe lokho. Athi hayi kwakuhle. Yamthanda kumfazi owenza njena. Ngithi mina ngiyabonga. Kube naleyo nto nje abuze ngathi ena ezinye izinto eziningi ngathi buyibuza kumina nje ngoba umama ikuphi inkinga lapho ngoba phela umakoti wala nganga-understand okokuqala okwesibili hayi ungathuki ngizokubuza nje mina into emafuna ukubuza yona kunani ngaqala ngathi futhi nami angifuni ukubuza wena ukuthi uswa yini kunani kumele abuze unkosikazi wakhe but noma kodwa nonke egcekeni angithi kuwumcimbi angivamisile ukuhlala ekhaya. Okay. Inkinga yileyo. So futhi ngiqale ngingayisho nje futhi ngoba ena kuba bakhe naye uzokhaba eba naleyo nto athi hayi yini ubhuti wasebuka umfazi wami ngale ndlela ambuka ngayo noma bekhuluma nje kancancane uyasondela ngigcine nami ngimbuza ngithi mina ngicela ukubuza kwenzakalani phakathi kwakho nami athi ngobani akho lutho ngithi umamakhe nami ngubabakhe
Ngithi oh ngithule. Ntambama mase sekuhanjwa athi ungahambi khona into engikufanele ngikunikeze yona. Sekuphela umcimbi. Sewuphelile umcimbi. Uphi umkhwenyana wakho? Ukhona. Ukhona. Ukhona nje Okay. uyaphithizela njengawo wonke umuntu. Athi ungahambi khona into efanele ngikunikeze yona. Ngithi njengani athi hayi khululeka uzoyithola mase sengikunikeza. Vele ubafo sengimtshelile ukuthi anihambi namhlanje. So ngithi hayi okay. Sithole kuthi angiphathele nje kwakade kuyiFebruary. Okay. Ungiphathele nje iphinifa nje elihle ezihambelana nesicathulo nje sakhona. Ku-right nesikhwama kuyisethi. Ngigqoke mina the following day. Okay. Angithatha isithombe nginganakile. Ngibonge. Hima. Unikwe iphinifa unkosikazi. The following day. Unkosikazi wakho unikwe yena iphinifa. Angazi. Okay. So angithatha isithombe mina nginganakile. Athi my beautiful queen. Esesenda kwaThapha. Hey. Ngithule. Athi yazi ubhuti umzalela abantwana abahle. Ngithi inkinga ingabe ngebike manje. Ngithi uMaZulu uyazi ukuthi wangithengela lesipho. Athi ngicela ukhohle uMaZulu. Ngithi cha sengiyabuza ubafo wakho uyazi ukuthi ungithengele lesipho. Athi ubafo thula ngizobona ukuthi ngikhuluma naye kanjani. Ngithi mina cha singaboni usena ukukhuluma naye kanjani. Kufanele sikhulume phela manje ngoba ngiyayibona mina ukuthi into iyaphi. Yini ngempela athi hayi engishoyo nje zinhle izingane zakithi. Nami ngiyafuna ukuba ubaba ngelinye ilanga. Ngithi ukhona uMaZulu. Athi khohlwa uMaZulu. Okay. Sesigodukile ke manje siya ekhaya. Ngiyabona ukuthi sekuyingxoxo ekhuluma after but akanayo ingane noMaZulu loyo. Angabe nayo. Abanazo. So manje usebona ukuthi angayithola la kuwena. Yebo. Okay, yaqhubeka kanjani indaba yenu? Yaqhubeka nje kanjalo, kaqhubeka kanjalo. Kwase endapha sekulalwana. Kwase qhuma usiphesihle. Manje ke endapha kulalwana waphi? Siyabhuka. Niyabhuka? Yebo. So wena ujola nobaba omdala weingane zakho. Yebo. Ekhona umyeni wakho. Yebo. I-relationship yakho nonkosikazi wakhe injani? Isikhathi esiningi asikhulumi kahle. Asikhulumi njalo, siyakhuluma nje. Vele Kodwa nje bengakhulumi njalo. Besingakhulumi njalo. So uthe wena nishade ngo-2014. Yebo. Isiqhubeka isikhathi esingakanani-ke ipholenti yakho nobaba omdala? Sina 4 years. Sina 4 years. Yebo. So today ngoba uhlelana ushiswa yini sifonela ba? Ubani ofuna ukumtshela? Ey, uMaZulu. Ufuna ukutshela yena? Kumele azile ukuthi ingane unengane. Umkhana wakho uzothingena ngalolu daba why singafonela ngomyeni wakho? Wahamba wafuna uyobhidliza omunye umuzi? Bengicela ukuthi asiqale sikhulume thina njengabantu besifazane mina naye. Ngibone ukuthi kuzogcina. Angithi namanje nisathandana nobaba omdala? Yebo. So ithini iplan yakho mase umtshelile ngengane nangokuthi nisathandana? Ngabe mhlawumbe ngiyezwa mawukuthi kwakuyi once off. Senithandane for 4 years. Kumele adlale indima enganeni yakhe. Ubaba omdala? Ubaba omdala. Ukuthi abe present. Abe present. And nami nje because akusekho kahle nangala ekhaya angiboni sekuyinto right. So inhloso yakho ukuthi wena uhambe uyongena ubaba omdala? Ile inhloso yakho? Maku right kufanele kube njalo akube njalo. Yo, okay, athi ngizwe kahle lento before simfonele unkosikazi. So nisathandana? Yebo. Namhlanje uthi uzofonela unkosikazi wakhe. Yebo. Inhloso yakho ukumtshela ukuthi kena kunengane Yebo. ngoba ufuna ubabwaye abe present. Yebo. Umshado wakho ngenzeka ubhidlike. Yebo. Umshado wakhe ubaba omdala ngenzeka ubhidlike. Yebo. Aphinda axabane nobhuti wakhe. So usu-ready ukuthi ukuface konke lokho. Ingane yangibuza, ingibuzo baba. But ukhona nje umkhana wakho? Akekho present.
Why ungakhulumi nomkhwana wakho umtshela ukuthi akabe present enganeni yakhe? Sengikhulume naye isikhathi eside, sengibona ukuthi ngcono ngingasafreshisa ingane, hhayi kumele imazi nje ubaba wayo. Wazi ngani ukuthi-ke na kalo baba umfowabo hayi umkheni wakho? Mother always no. Ngicela simfonele babukele emakhaya ngihlula le ngicela sifonele unkosikazi simuzweni ukuthi uzothini ngalolu daba. Yeah. Usuredi uthi uyawubhidliza umuzi wakho namhlanje. Hello, Sawubona sisi unjani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLongstar la ka-Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo singakwazi ukukhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nomnakwenu uthi-ke nakunodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlalelo. Mnakwethu. Yes, umnakwenu unkosikazi kabhuti omncane. Oh, okay, ngiyabona. Okay. Okay, ngiyabonga. Mazolo, Yebo mnakwethu njani? ngiyaphila. Ngiyaphila ngajabula ukuzikhole yakho. Hey, hayi nami ngijabulile sisi. Kodwa kukhona izinto ekufanele siyixoxe kusisi. Yeah, mnakwethu. Lana kube khona into eyenzekile phakathi kwami nomnyeni wakho. Kwaze kwavela umntana. Phakathi kwami nomnyeni wakho, phakathi kwakho nomnyeni wami. Yebo, Kwaze kwenzakalani? kwaze kwavela umntwana. Hayi, uthanda uyadlala wena. Kunjalo nje sisi. Hayi, angikholwa mhlawumbe ngisazophinde ngibuzwe kahle. Into eyenzeke nini leyo? Sekunomnyaka ewu4 kodwa umntwana una3. 4 years wonke. Yebo. Mnakwethu, sekuze kunanengane. Yebo. Ingane ineminyaka emingaki? Ewu3. Hayibo. Intombazane noma umfana? Umfana. Hayi ngiyehlela. Inkosi impela. Yena into ofanele ukungitshela yona leyo. Kahle kahle ngicela ukuthi ngikudlulise, bengicela nje ungisiza ubhodi ena akwazi ukuthi abe khona empilweni yengane, ungamnqabeli. Abe. Kusho yena ukuthi ngiyamnqabela ukuthi abe khona empilweni yengane mangabe nihleli nina nobabili nicikisene embhedeni yonke enixoxayo leyo. Hayi bengakazi asho njalo. Ukuthi nje bese ngicela ukuthi umdedele akwazi ukuza makuthi yena uyeza ngala azohlala nengane. Indaba uzocela mina ungaceli yena ngoba phela nisuke nilele nobabili embhedeni nazinamithisana sekuze kunenengane ena3 years. Bese ngibese kuyisikhathi ukuthi ukwazi because bungakakutsheli yena. Ungazisa. Yebo. Indaba kade ungazisa face to face uzongazisa emafonini. Bengakalitholi ithuba lokuthi ngize lapho. Iqale nini yonke lento? Bese ngishilo ukuthi nasi sineminyaka ewu4. Sonke lesikhathi nje mina ngihleli wena ubhizi ukidazana nomnyeni wami. Senize ninanengane mina ngingenayo ingane. Akuqalanga kuyinto eright kodwa nakho ke sekwenzekile. Ingane esikhona ngeke sisakuvimba. Mina nje bengicela nje ukuthi usiphe isikhathi sokuthi sibe kwazi ukuthi na sibe naye ngala eThekwini. Ngiliphe isikhathi sokuthi nibe naye kuphi nibe nomnyeni wami. Yebo eThekwini. Umnyeni wakho uyayazi yonke lento ozongitshela yona namhlanje. Cha bengakayazi. Hayi cha mnakwethu ngibulele ngiphile. Uzomazisa nini yena? Indaba ungaqala ngwazise yena. Bengibona ingcono sikhulume njengabantu besifazane. Hayi into ozoyikhuluma nami njengomuntu wesifazane angivumi nokuthi leyo ngane le angiboni nokuthi ngizokwazi ukuthi ngiyamukele. Hayi kodwa umnyeni wakho yena uyayamkela, uyayazi. Zenza buhlungu indaba engiyizwayo. Manje ufuna sinye senze njani ukuze sithole inqubekela phambili? Akukho kunye.
Ukwamukela njengani nami ukuthi sengikhona empilweni yakhe. Hayi, okusho ukuthi sisazodinga isikhathi ukuthi sihlaleni sonke sibambe i-meeting njengefamily ukuze sikwazi ukukhuluma ningichazele kahle yonke le nto le ukuthi yaqala nini kanjani, ingane iphume nini kanjani, nathulelani nayifihla sonke lesikhathi. Ingane izibe na 3 years. 3 years usuzovela manje wena usuzothi ufuna ukuthi ubaba umnyeni wami awudla ingane yakho. Hayi ukhohlakele mfazi. Isikhathi phela besingakafiki. Hayi namanje asikuthatha ngathi sikafiki. Sesifikile ke dadewethu. Hayi. Ikona kufanele kwenzeke lokho. Isona isikhathi kufanele kuyisona ke manje ngisibonisa hayi sesifikile isikhathi. Ingane isikhule enough iyambuza ngoba phela uyafika. Uyafika ezokubona. Yebo. Nengane. Yebo. Hawu kodwa mnyeni wami. Hayi. Kulungile sizokhuluma sibone ukuthi indaba simisa kanjani kodwa nomnyeni wakho kumele ayazi. Akuyona into engizovele ngiyamukele kalula nje leyo ukuthi mina ngizokhulisa ingane yamnakwethu. Yamnakwethu umuntu engihlala nami angabe kuyimcimbi nayo yonke into. Akusona nje isinqumo engavele ngisamukele nje manje. Mina ngingenayo ingane nomnyeni wami. Wena ubhizi uzozalela umnyeni wami. Uyamchazela ukuthi usufuna ukushada nowakhe umuntu. Bengakamchazeli. Wayiphonga mtshele uphathi. Ubabakhe besethe na ucela ngifake i-divorce khona soshada. Angizwa mina. Yebo. Awungiphindele angizwanga mhlawumbe ngene ngapha kwaphuma ngapha. Bese ngisho ukuthi ubabakhe besecela nanga ngifake i-divorce khona soshada. Hayi ayikho ke leyo. Soze yenzeke ke leyo kusaphila. Ngeke phela sisi sihlale endaweni eyodwa. Angeke kuze kwenzeke kubelaka, ngeke ke nje lokho kuze kwenzeke ngikhona neza. Kuzokwenzeka, kuzokwenzeka. Angeke kuze kwenzeke lokho. Yini ezokuvimba? Angeke wena nendoda yakho shade nayo. Mina nginomntana. Mina nginendlalifa. Mina nginendlalifa yakhe. Kusho ukuthini ukuthi unendlalifa yakhe, lo ndlalifa yakhe uyohamba ayoyondla lekhotheni la nenzelele khona noma omshado la khona ngane uzobe khona empilweni yami nengane yami. Ingane ezokondliwa la. Inengane yami hayi sisikhululeka. Khululeka vele seqalile wenza amalungiselelo. Yobona amabele nyoka ngalelo langa yikho ngane ezokondliwa la. Kuyobe ngeyingono ke inyoka leyo ishoyo. Akukho umuntu ngeke nje ngikwazi ukuthi wena kade ushade nami ngikubiza ngomnakwethu. Hawu khululeka ntombi. Khululeka uzoba strong. Sesi right vele thina. Angeke ngize ngibe strong ngeke ukhohlakele wena mfazi. Bengithi ngiza kahle kwena kanti usuyangisanganela. Hayi ngeke ngize kahle abawubuseza kahle masakhuluma indaba yengane. Usuwangehla phela manje usuthi ufuna ukuba umfazi wesibili. Angeke ke nje iziyenzeke leyo nto. Kwenzekile befanele ngenze njani mina? Ngikufihlele kuze kube yinini? Ayikho into esoyiya phambili akho into ezokhulunywa futhi. Bengizokufihlela kuze kube yinini ingane ikhona. Angeke ngikwazi phela ukuyifihla ingane, ngingayifihla zonke izinto. Kusala nalo nkosana yakhe encela amafinyila lapho nobubi akuhlangani naye. Ukuba ungayibona ukuthi injani? Indlalifa wema. Hayi usazoyibona. Uhamba ukuzala nje uzalela isibindi sakho sokuzala uzalela omunye umkhwenyana wasemso. Ubabakhe uyangithanda nje nengane yami nje wena. Ukuthandaphi inkosi ufuna ukudivorce naye makuthi uyakuthanda. Thula ubheke uzobona. Hayi ayikho nje leyo nto sifuna sibheka yikho. Uzosala lapho umfazi wasemakhaya ke mina ngiwala eThekwini. Uzosala ube umfazi lapha emakhaya. Angeke ngiyanyuka ke ngize eThekwini. Ibulungisa lapha isibeletho mana ngoba ngase asilungi. Lutho ke ungathona mangabe isibeletho sakho selulu uhamba uhululela amadoda abantu mosucanga ukuthi nesami sizoba njalo. Eyami. Umkhwenyana wami inkosana. Eyami. Leya yamanje ke isizwa mina ke sithando khululeka. Ngiphelela amazwi. Awunendaba at all nomshado wakho. Bengithi lento ayikho right but manje ngiyabona awukho ukuthi ngiyifihla ingane akwazi ukuyifihla ngayifihla ezinye ingane sinaye yodwa. Oh no. Yebo. Lo yesibili. Yebo. Ingakanani lena? Ina 14. Ina 14. Yebo. Izothini manje mase uya ku baba omdala usushiya ubabwayo? Kusawubabwayo. Sohlala phansi sichazela. Mase khulile. Mase khulile kahle yebo. Ngoba kwamanje usami. So kahle kahle uyimisela ukuthi ke na uhambe uyoshada nomfowabo kwamnyeni wakho. Kumele ngihlanganise ingane zami, kumele ngimise ekhaya. But ihlele ekhaya nje nalapha yana.
kumyeni wakho? Kumele ngihlanganise zonke. Okay, zihlukene kanjani ekubeni uhleli nomyeni wakho? Ubaba wayo iyamazi. Uyayibona nayo kuba Ina-3 lo muntu akakakhulumi. uyambona ingane uyayazi. Noma inhliziyo yakhe elandelayo, not ingane. Akuyona inhliziyo yami kuphela nengane. Iyambuza yena ipho ubaba omdala. Yona yazi ukuthi ubaba omdala. Uyayithethelela uyabona kodwa. Okay ke asiqhubekela ke. Ubaba omdala usho kanjani ukuthi divorce umfowabo? Naye akasakwazi ukuyimela le ndaba yokufihla. Uzomdivorce unkosikazi wakho uMaZulu? Angazi kodwa yena uyikona kade kuthishila ukuthi yena kufanele sikwenze ikona iyona solution. Yo, yazi yanzima le babukele emakhaya angazi ukuthi ixazululwa kanjani. Hayi, shutho makoti fanele bahlukaniswe manje. Bangahlangani no Sibari baba, ngithi uSibari kuwena. Umyeni wami omdala vele. Umyeni wakho omdala. Oh, vele kade wambuka ngalawo mehlo ukuthi umyeni wakho. Vele umyeni wami omdala. Kanjani? Ngokwasemzini kushiwo njalo ngokwesiZulu. Ngobani? Kusekumyeni wakho omdala. Okay, mhlambe ngayisisho sokuthi kena umyeni ngesizulu. Yep. But akushiwo ukuthi iba umyeni ngesenzo. Sekwenzekile sesayikho namuntu engayenza. Yo, ngiyayizela kusisi ukuthi ke nayo into angayenza usemtshelweni mina kwaba sazi uzowenzakalani kulomndeni but asithembe ukuthi ke ingane ngeyihlukumezeka after yonke le commotion esiyenzakalayo. Siyabonga kakhulu ku Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar, ngithanda kakhulu. It's the Black Life TV.